Uyabona umuntu wesifazane bro, ngiyamsaba and ngiyamhlonipha. Umuntu wesifazane nenhliziyo embi. Benomunye umy sister bezona ne-oledi. Ukuthi bazwanaphi-ke angazi. Kodwa bejwayele ukuthi afike nje azolivala la i-oledi, bahlale baxoxe, yabona nje ne-oledi. Ihamba ngephula ibuvu lo my sister, ngeke ngisho igama lakhe. Akayena walo waseDalton. Lo my sister lona athi kwi-oledi, yazi mngani, ngihlushwa imfene laphana kwami, angilali, imfene iyaguquza. Lo my sister kubehlala nomyeni wakhe wakunqika nemoto, wathola ingozi yemoto, waphuka umgogodla, yabo. Wathola imali, zaphela imali. Lo my sister lo amjonela umshwarensi-ke lo lokhuzana. Lubrazo lo. Bemjonela umshwarensi phela manje uyabona ulwekhokha. Yena uyitshela nje uzofa. Hayi avela aqhamuke neplan ukuthi okungcono akazamenze ngenye indlela. Hayi ke mefika la ekhaya umana ngicela ungiboleka abafana bakho. Manje ngifuna ukuthi bangibulalele le mfene, ngizobabona ngokuncane. Bazohlala nje ubusuku obodwa, ngifuna bayibone, bayicuphe, bayibulale. Hayi uma sibizeka asivukuza asithi hayi ngeke ayikho inkinga, sibone phela imali amahhala leyo. Noma singayibambanga phela kuzomela sihole ngoba phela sile. Hayi lo my sister ke singene emotweni ke ayisikhomba eDalton. Masifika kuhlala isilungweni lo my sister. Yabona mose Dalton phakathi ethawini. Nawu nje uphuma kancane ngomgwaqo cezuke, mawungena nje kunamajali dabelunga lapho ngemuva. Ayi lo my sister ke masifika kwakhe sihlala emotweni, athi sacela ukukhuluma nathi emotweni, sithi hayi ngeke kulungile inkinga. Athi ngicela ningangizwa kabi. Ngizocela ukuthi ningibekezelele. Umuntu oyedwa ngizomnikeza u50,000. Sibukane nobafu. Iblogs ngokuzobulala imfene nje. Hayi imali leyo. Kanti asibuzanga elangeni. Athi my sister akuyona imfene lezobulawa. Ngifuna ningibulaleleni umyeni wami. Ngizonisiza nami. Isihambe siyomlahla eDamini, eAlbert Falls. Hayi ngeke. Hayi vele ngimtshela nje esaligwinya ngithi cha mina ngeke ngikwazi bandla. Sorry. Ngeke ngikwazi. Ngizocela nje bandla ungibuyisele emuva ngoba lento ufuna ukuzoyenza ngeke ngikwazi ukuyenza. Athi hayi asingene simbone. Asingenani imbondo, akayona into yalutho. Uhlala ehlela wheelchair, kumele kube mina, abantu bakubona babasamfuni ngoba kuthiwa mina ngadla imali zabo. Hayi. Umuntu uzoboshelwa amasimba. Ngivele ngitshela ubafu uma ukuthi lo muntu lo akafuna ukusihambisa ukusigodusa se-police station, so i-reporter lento le. Athi hayi kulungile ngizonihambisa, ngizonibuyisela emuva. Yazi ukuthi wasibuyisa washiya ecrossini. Wathi simxolisele kumana nawe uyaxolisa, ubengaqolile samgcina ngalolu suku lo sisi loyo. Ngiyasola wenza ngenye indlela. Ngiyasola ukuthi wenza ngenye indlela. Uyabona labo sisi laba abanenhliziyo ezimbi mfethu. Umyeni wakho okuthwalile kade sa right. Uthi yena mase sebheke kodwa yathi bafethu asikubheki. Awumbheki umuntu ozokwazi ukukuthwala noma usudinga ukuphishwa, uzokwazi ukukuthwala noma usudinga ukuyiswa etoilet, udinga ukugezwa. Nifuna lamantombazane awo oglama lawa agqoka inzipho. Yabona lo muntu wakho ogqoka inzipho mhlazane wathi wakhona ukwenzakala kuwena, uyobaleka njengo-Usain Bolt, uyomkhomba kuthi yeyi hawu mina ngenzeni emhlabeni, hayi into oyenzile wena obhayizile. Umuntu wesifazane ukhethwa esitolo njenge-braai pack, nezwa kithi i-braai pack le namaphiko nelokhuzana. Ungamthathi ngoba ubona ukukhuluphala nokuceba kwakhe nokuma kahle kwakhe nobuhle bakhe. Lo ngokusiza ngalutho, uyokhala uyilengisa.